inkondlo ayibhala oqala uthi ayithini mhlawumbe ekhuluma ngani nane performance yakho leyo oqala uthi wena wayenza kwakusinda usayikhumbula yonke leyo nto leyo yeah mawungangipendela nje isithombe kancane yayinjani leyo experience leyo yeah experience angikholwa namanje angiyitholi iresponse njengaleya wayithola ngalela angiyithola ngalela langa ngqala Asinibingelele ke siphinde sinamukele futhi kolunye uhlelo oluyingqayizivele ngiyalithanda le gama leyingqayizivele oba vele sezinto eziyingqayizivele la ekhaya igama lami uNtokozo ustarring ngakwaZulu namhlanje ke njengokujwayelekile ngihleli nomunye wasonkondle ngimhlonipha kakhulu ngizazonitshela izathi zami zokuthi why ngisho njalo lensizwa ngiyazi kakhulu kade sasigijima nayo ngiyilanda phansi le nanti igama lakhe uNkosenye ungwakwagcucwa sawubona Mlisa yebo khamba kahle Ayaphila ubani uGcucwa yini uyibiza ngoGcucwa kade ngifisa ukubuza lo mbuzo ubani uGcucwa isibongo sami isithakazelo isibongo ngwakazama mina unzama nozama ngathi kwahlukana igodi kodwa nje uGcucwa amashisa chamane zokula mashiza bona laba babekhandela ushaka insimbi sokusebenza ushaka phela sesemthinta mina kusho nani sisebenzela nina no hayi ngiyajabula lokho ngibuza ukuthi phela wena sade sazana na kodwa nje lokho ngathi uthi uNkosenye Gcucwa so bengihlezi nginakho ukufisa ukwazi ukuthi uGcucwa isithazelo sakho noma isibongo sakho ngempela ngoba uzothola ukuthi umuntu akamthemba umunye wakamvelase yabo into engishoyo abantu ke uNkosenye uzonkondla uyabhala uNkosenye ayindaba okuganga uyabhala uNkosenye kodwa ngaphambi kokuba siqhubeke sibe nengxoxo esizoba nayo bengifisa siqale abantu sibakhombise lento engikhuluma ukuthi hayi uNkosenye ukhona la haya kuhlupulutho bafike bathi inkunzi isematholeni besibizele ekoleni kodwa uma sesineziqo ungene ematohweni sekuya ngokuthi unamalini ephaketheni kuphambana indishi nasemasontweni yazi kwakungcono sisayifaka emasosweni iminikelo yayingabizwa ngamanani hlala nalawo masenti uzonikela nontanga yakho ngasekugcineni ekhuzu ameni umfundisi ebandleni inkonzo iphazanyiswa omunye wesifazane ombona kahle nje ukuthi usemoyeni ekhala ngenkazimulo ayibona yehlele ibandla okholweni kanti naye ufumbathisiwe nje ngasemakhoneni yazi nidlala kabi ngoba kunemphefumulo yabantu elimalayo ekugcineni impela uma ubheke emkhulekweni uphefumula ngenxeba njengathi esibheke ematohweni siyophumula ukukhokha mhlazane sibekwe emathuneni isiketi sehla kanye nezinyembezi kowesifazane abamthembisa isikhala ematohweni ekhala ngobuntombi bakhe okukaMaria uzela impumelelo yeminyaka emva kokudlula emthimeni imphimphindi isibili nasesontweni umfundisi eboniswa yena lo wesifazane benyama nambana embhedeni Themba uNkulunkulu kuphela mntanami lelizwe selabuswa usikhotheni kukhala inkehli ebesiyophuma ngomnyango wasesontweni emva kokunikelela impumelelo yabazukulu bayo ngemali yayo yonke yempesheni bezama ukumvimba uhamba kanjani inkonzo ingakafiki esiphethweni Musana ukungibuza ipass nespecial Buzani bona ukuthi lachithwa kanjani isabatha kwasala iminikelo emthethweni impela uma ubheke emkhulekweni uphefumula ngenxeba njengathi esibheke ematohweni siyophumula ukukhokha mhlazane sibekwe emathuneni ngoba abazi ukuthi kubhlungu kangakanani uma usebenze kusakhanya empilweni usemzileni noNkulunkulu umesaba impumelelo beyifunga kuwena kini bekuthwala sikuzwe emsakazweni uyashaya nabantu endleleni ngawe besiqhatsha lapha impilo kuwena ayihlangani unokuphiliswa komuntu osaphanda Kamala Nkosenye yabonga
Hey, uthinta indaba eziningi Nkosana. Uthinta indaba eziningi kakhulu kule nto ekhulumile mfethu. Inkondlo zakho kakhulu kade ngaqala ukuyilandela. Nangendlela onganqeni ngayo ukusho izinto, usahloniphisa, uyabo. Yeah, so umuntu ofisa ukwazi ubani uNkosana ukhulele kuphi usukaphi? Udabuka phi uNkosana? uNkosana ufana waseNanda. Not the dusty streets yaseNanda but elokishini nje lase New Town B. Yeah, household nje ebinkulu but ya end up isiyehla ngenxa yokusweleka kwabanye baphume ke umunye aphume indlu umunye aphume indlu yabo. Kahle ngikhuliswa ugogo nje. Gogo ngikhuliswe impesheni ngimngaka nje impesheni. Up until ugogo wadlula emhlabeni wena bengiyo register University of Zululand. Ya ugogo washa stroke ngifunda matric ngabo July. So ya wabe leyo nto ke then ukufa kwamenela ngo January February. While ngiyo register varsity. So from then ngaba umuntu focused empilweni because isikole nganginankinga naso. Yabo. But ngangidlala nje nginganaki but asikwaba i-wake up call naleyo. Yeah, so nje kumfana nje waseNanda okhule lo muntu lo mina njalo mangikhuluma abantu bayalalela leyo nto ngiyinotisile and ngafisa ukuthola indlela yabo after uPastor Zondo ukuthi adume Pastor Zondo ngaba na ukuthi yazi mhlambe mina ngazama something else yabo engadlulisa le message engina because ngiyabona ukuthi ngiyakwazi ukukhuluma nabantu mina ngisho bethiwa abangani bami bangakanani bafuna uvo lwami makukhona mina bayazi ukuthi ekugcineni ngizophuma naso ngisho bengaphikisana sothi mhlawumbe ngicofela ifone or something bazi inkosenye luthini uvo lwakho uyingathi abuchopho no nje angazi into ekumini into enginayo nje le so inkondlo kwaba yiyona nje into engidlulisa ngayo message ikuthola phi lento yenkondlo ngithola khona ngise high school yabo ngumuntu othanda entertainment because ngikhule ngidansa yabo udansa muphi umdanso lo waselokishini not ispantsula but udansa noshiwe yes ngiyabakhumbula besaphenduka yes so kuma phambi kwabantu has always been into yami nje yabo so from esikoleni ngangingekho omningi kwakho ibona oshiwe noThebe othendayo sahamba yabo bedansa benza inkondlo ngaleso sikhathi nanifunda esikole yodwa nami yes sifunda esikole yodwa iNanda New Town Comprehensive so from there ngaye varsity kwasho ukuthi yangifica ke lento le yabo manje ngifica evarsity ngifica khona uMoses the Nkondlologist uMoses bazama ukuvula isession lapha ongoye ngathi ayisiwile ngalesa sikhathi ngo ufike nini nongoye ngifike ngo2014 uyofundani ngiyofunda ngiyowenza public administration in human resources mhlawumbe umuntu angathi usuke eNanda washiya ama-university amangaka la eThekwini wewe yini uzukhetha empangeni ukuthi kufana ne high school ngakhetha high school ethe ukuceza ngasekhaya ukuthi nginako lokho ukuthi kulula ukungi-influencer mina yabo so mangila eThekwini nganga-influenceka kakhulu ukuthi ngingafuni ukuphazamiseka noma ngikude endaweni ongajwayele into engajwayele la engajwayele khona umuntu so ngachoose yona because ithe ukuqhela ngizoba focused lapho wayidela nje wathi ngiyezweni elingaziwa ngiyoba msha ngiyozama impilo ikufica ke lento usulapha yana ufica uMoses bazama ukwenza ipoetry session uzoqala level uyabhala la ngumuntu nje oyibhalelayo kodwa nje ubhalela ekhosombeni lakhe awukakaveli kubantu akaperform angaveli kubantu so ngawo 2014 nje ekhambeni kwawo ngaqala before sivalele i-first semester then ngayidela phambi kwabantu yabo and then abantu bayithanda nje kwakunjani okokuqala ukuthi ngayidela ngizwe ngisho nangendlela osho ukuthi ngayidela ukuthi phela mosaqala yabo banaleyo nto basinda abantu yabo abantu phela ngalesa sikhathi ngangibhala
ngama punchline yabo lento okubhalela ukuthi So, so Washington right ufuna ukubuza lento mawuthi nangangibhala ama punchline kuba buhlungu noma ubhala i-punchline wena mnikazi wayo uyazi mawuthi uyasha abantu bengaphenduli kubuhlungu yazwela kuhlungu nangalendlela ukuthi ukubhala ngama pick up lines ngakuyeka ngoba kuvele kube khona lo line owuthandayo manje abantu bengarespondi kulo line banenkinga yazi awumeka uyahlehla ini emuva uqale phansi noma uqhubeka nendaba uthi kodwa ke khona abahlehla hayi kodwa usukuhamba nabo yeah. But from then ake nje yabo ngabona abantu bangirecognize as a poet. Ngiyaxola ukuphazamisa asibuyeni kulento ye-pick up line. Ungikhubuza izinto eziningi umqondo wami uyashesha ngithi mina ngifuna ukubuza ukuthi uma uhleli ubhala lezo nkoseni. Yes. Ungikhumbuza omunye umlisi owasivashela la ekhaya ukuthiwa uNhlanhla Rebel Soldier wamkhonanzi uyamazi uNhlanhla wakwasivakashela la. uNhlanhla wakwasho enye into wathi inkondlo zikuyena ziyaphila zikumuntu so uma iphila kanjalo nosukhuluma ngalento ama punchline ngifuna ukubuza ukuthi inkondlo uyahlala uyicabanga noma into eyifikelayo sengizama ukuthola ukuthi lento ye punchline into eyifikelayo noma uhlala neBMC sengizothini ke manje ngoba yena wangikhombisa esinye isithombe sokuthi umkondlo into yenza nali igama ngifuna nibambela effortlessly usindawonye yini so ngifuna ukwazi ukuthi kulento yama punchline uyahlala into uyicabange noma nakhona into eyifikelayo yini nanokuthi ku-affecta kanjani ke estage wena mawuthi uyaperform abantu abayibambe lento oyitshela abona ngiyagadla ke ngalo layini lo le inkondlo iyajwayeleka ile yama punchline actually iyajwayeleka uyajwayela ukubhala ngawo but inkinga iyawulahla umqondo isikhathi esiningi because wena emqondweni wakho nokuthi uline noline kufanele ube i-punchline uline noline ube i-punchline and futhi ulindelele into phela kuba yabo ushuthi ubhalela abantu yabo but kuyahamba kuhambe kukufice ekuthenini i-purpose yayo yonke lento akusiyo le yakho angazi ngabe ingakakufika but ekugcineni kufanele ikufice ukuthi no mina angibhaleli abantu ukuthi mhlambe bangijabulele kangakanani but ngizozama ukudlulisa imessage engamakho omunye umuntu imessage mhlambe engihluphayo mina noma izimo ezingihluphayo mhlasimbe omunye umuntu osabayo ukukhuluma ngazo kube ukuthi mhlambe uyalapheka ngayo njoba usizo isiqubulo sithi izinkondlo ziyaphilisa ziphilisa kanjalo ke inkondlo yeah iyona lento le ngenkondlo enjalo ngifisa ukubuyela kule ndawo uthi wena ukwenza okokuqala usayikhumbula inkondlo ayibhala oqala uthi ayithini mhlawumbe ekhuluma ngani nane performance yakho le oqala uthi wena wayenza kwakusinda usayikhumbula yonke leyo nto leyo yeah mawungangipendela nje isithombe kancansi yayinjani leyo experience leyo yeah experience angikholwa namanje angiyitholi iresponse njengaleya wayithola ngalela ngiyithola ngalela langa ngiqala yabo cause kwakukusha lo engikwenzayo ngimusho emehlweni abantu nokumaphambi kwabantu so nje leya feeling unlike manje sekujwayelekile kumaphambi kwabantu ngilindele noma yini and futhi kukulele kumina ukuthi abantu balindele ini kumina noma ba responde kanjani kumina so nje experience engachazeke emnandi kakhulu khumbula kudala ke insizwa yakithi nisayiqembu kuthiwa The Nkondlologist baphi labafowethu nahlangana kanjani baphi labafowethu onabo nani bangaki futhi oh yeah The Nkondlologist yakhiwe ama members awu 8 yeah kwaya ngokuya about 6 yeah njengoba namanje sawu 6 baphi laba babili ababili they just called off nje indaba poetry hayi mhlambe sengizosebenzisa terminology aka hip hop hayi usine beef no bakhetha ukuyeka inkondlo bakhetha ukuyeka nje inkondlo bafocus somewhere else and amajita khona bakhona boSapri bakhona Moses ukhona ukhona noSaprizi umpilo usegoli bekwilele leadership ya kwi multi choice behind the scene nje kuma
TV series nama TV soapies amaningi uyasebenza la uba lo ethi mina ngizosha ekhaya PS nenkondlologist naye uyashutha ukuthi ichibe lomlilo lingilindile mina ngisazomtshela ubaba lo mlisa lo ukhona naye uyashutha uyi-photographer nje permanently. Mhlawumbe omunye umuntu angafisa ukubuza ukuthi kulento yobunkondlo ibuphi ubuhle noma ububi bokusebenza niyiqembu njengoba ngithi naniba u6 uyayibona ukuthi Boyz II Men phela. Ya kunzima ukusebenza nibaningi. But into esasishaya ngayo thina ukuthi sikwazi ukuthi le yonke lento siyiphumelelise ukuthi sasabangani before ipoetry. Yabo so manje ngeke uzukwazi ngeke izithi ifika manje lento izosiqhatha. Yabo ngisho bethiwa sibambe meeting sibamba nomkuphi thina. Ngisho bethiwa sihleli nangeqhamuka bantu sekushoda wena mhlawumbe yabo sifike sihlale sibe ne meeting kwalo umhlangano manje lapho vele kukhishwa amabhuku khona so secretary khona la yonke into yabo so manje akusiyona mhlawumbe sekuzoba formal omunye aphuma inqina abhekele omunye aphuma ebhekele so sasabangani yonke lento siyenza ndawonye ayikho into efihliwe la yonke into nje. Ngiyakuzwa uma ukhuluma ukuthi wena ukhuluma njengomuntu obalula inkathi edlule ukuthi sasingabangani noma ayisekho inkondlologist. Inkondlologist ikhona ukuthi ayisafunction njengakuqala. Sathi thina asidedele sibanga umsindo umunye ngamunye endaweni kwathiwa kahle njengoba nama sessions futhi engasekho nkamkam ngicathi izwe lalihamba phambili lokuthi asiphumeni siyoyinikeza abantu inkondlo. That is why kunale show le inkondlo ziyaphilisa ukuthi inkondlo siyinikeza abantu siye kuyivalele ekhosombeni yabona nathi mangabe njalo so dependele ekuthenini sobhala inkondlo sonke bese siyohamba siyoperforma sonke nonkosi nyakaphuma yomela igama ngaze nilindane PS akuthi makushuthwa lapha yana angene ngenkondlo naye umpilo lapha yana uma ibhala ama scripts lapha akayifaka inkondlo yabo kube ukuthi ibhalo yena so nje siphumile sisebenza ngeindlela ezihlukene kodwa igroup khona isakhona inkondlologist futhi isafunction njengakuqala. Sisazoyibona inkondlologist mhlambe yenza nje mhlambe into engumcimbi ihlangana kuthiwa nje isibizwe inkondlologist ke amabhida bafika lapha phela abantu manje. Ya lokho kuzokwenzeka but not very soon yabo because manje sisafocus kakhulu ekuthenini igama lomunye nomunye lisabalale nezinkondlo sinikeze leyo nto because ukufocus kakhulu kuma shows nani as ama individuals ngicathi kungasibuyisela emumva thina ngifuna mina leya ngifuna leyo nto la ama stages amakhulu lento yo abo auditorium amakhulu mhlambe yabo mhlawumbe mawuqasha players uqashe le nkulu yabo sazoya njalo lapha so lapho inkondlo ziyaphila phakathi uyabona siyaphakathi la yes so isidingo kwamanje asikasiboni umuntu usalwela igama lakhe ulwela nezinkondlo zizonke ukuthi zifinyelele kubantu ngalendlela le ekufanele ifinyelele ngayo because kukho konke ebucikweni siyinkondlo yabo inkondlo zingenza umehluko omkhulu kuma society zethu mangase kuthiwa zizwakala njengawo wonke ama gender azwakala njengamanje siye ukuyijuxuza sithi ngisho sisemjuxuzweni isho inkondlo awucabanga isho nje inkondlo khona la umuntu abuye lo mqondo uthi no ikhadi ephaketheni angibuyele ekhaya mhlawumbe khona into eyibalulile la ukuthi njengoba ama police stations engasekho nkamkam yipi police station ebenijwayele ukuyihamba kakhulu futhi isakhona yini inanda ezimangweni at session I wouldn't say ayisekho but lately ayikho ayikho awucabanga wena njani yini kwenze njani ngenxa yalokho na ukuthi esinye isikhathi yabo njengoba senza iart asiholi siyenza ngothando but emakithi
balindele something. So abanye abantu bayasebenza manje sesikhulile phela manje asisafundi yabo. Abanye abantu bayasebenza bazama impilo lapha nalapha. So isikhathi esiningi asisekho khona ufanele avule ihall khona ufanele amaintain mhlambe iaudience ukuthi ingaba ngumsindo nani. Nanokuthi nje leyanto leyo ukuthi sivalele emakhosombeni. Mina isession ngibona ngathi as much as siyayibalekisa kwi society yethu but ngathi sivalele ekhosombeni yabo ngathi ingaphuma iye kubantu ipoetry wayona nje iphuma iye kubantu because ihlale kakhulu kuma sessions but ngikholwa ngathi futhi siyabancisha laba beza ngemuva yabo abangawazi ama sessions khona kuyofanele ukuthi ehambeni kwesikhathi abe khona futhi ukuze mhlawumbe nalabo beze emuva bathole nani lento enayithole nale yatholwa yilaba manje uzoyilungisa kanjani lento ngibuza wena njalo uzoyilungisa kanjani lento uthenzeke laba beza emuva izolunga ngethemba lokuthi wonke ama shows akanje azoyithatha inkondla ayibekele phezulu mawutha kanje ama shows usho ngisho zona inkondla phela ngifuna silokuthema yes uma ngabe i-platform yethu ngisho nathi yabo uma ngabe khona imali engenayo kakhulu ngento yenza umsebenzi wakho uyaqhuquzeleka kakhulu ukuthi nabanye abantu baphe lolo lwazi lolo yabo but okwamanje ngoba sisahlanganisa ipoetry sazama ukuyisa phambili ngazi ukuthi singathi ukuhlehlela kancane ekuthenini sihambe siyotshala yabo sihambe siyonikeza labantu lento esifanele nabo basinikeza into esifanele yabo so kuba ukuthi nje sonke siyashare bese sibuyisele emuva ke mhlawumbe eminye yembuzo nje sesisogoqa ukuthi ubalule into ebaleke kakhulu mayelana nokukhokha kobuciko yabo into engisho ukuthi sake sazenza izinkondlo sake kuma poetry session kwenzakalani kodwa impilo yasiphoqa ukuthi asikhule sihambe siyofuna umsebenzi ngokwakho yini lokufanele yenzeke noma uyayibona yini izinkondlo sezithi mina ngaqala ku session enande eMangweni namhlanje sengihlala eGlenmore noma sengihlala eBhalito wawenzani angishayela izinkondlo ngiyazi ukuthi ngishaya inkondlo nje yabo ngidrive imoto ukuthi nje nginomfazi ngishadile ngilengane ezifunda koba ngenza nje inkondlo kupossible kakhulu ukuthi thina lento lele kuthina futhi kakhulu ama artists ukuthi sizihloniphe uthini ngalabo kufanele besiqashe besinikele imali esifunayo hayi laba balulu kubakhuthuza kulula yamuzwa umuntu wasendawo uthi balulu kubakhuthuza hayi kulula kakhulu kukuthini ukuthi isipani sethi sihloniphe uma ngabe wena ngakini akufanele uperformele iplate yazi ngobani ngoba bacabange mina ngathi mina ngo-5,000 uzongithola bathi hayi khona imbongi yangasekhaya bakubize sibanibani bakubiza nje uyayidlulela sibanibani ozosenzela la ufika usibona uba imagi stage abantu ngiyabangena punchline kanti nawe kube mhlawumbe wena ongcono kube mhlawumbe uthe 3,000 mhlawumbe bathathe wena ke mhlawumbe kodwa bayazi ukuthi inkondlo zakhokhelwa bengizothi bayazi inkondlo ziyaphilisa ngifuna ukuthi unayo into ethi okusho ukuthi kahle abantu okufanele benze lento ithatheke serious ithina kakhulu ithina ngiyayifaka njalo nami lapho ngoba ngiyinkonzo ukuhlonipha icraft yethu craft yakho ngaso sonke isikhathi asibhalele ukuthi uba uzoba ntwempu kunobani bhalela ukuthi ukhule nakho nawe spiritual because inkondlo zimo spiritual than ukubhala nje wonke umuntu uyakwazi ukubhala everyone uyi poet wonke umuntu umbhali but kuthatha wena ukuthi craft yakho uthatha liphi esikhundleni saliphi ufaka liphi udweba isithombe kahle mobhala udweba isithombe sidayise lento ngento eyiyona singadayisi I'm so sorry but ngizokubalula hip hop yadayiseka ngento wrong hip hop akusiyona le egcwele ku TV but angifisi mina inkondlo kube leyo nto ngifisa idayiseke ngalento le eyiyona okuyiyona that is why ngikholela ukuthi ostarring ke bazana le
eziyona. Yeah, that is why yazwa ngikhumbula cishe ngathi bom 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 hey yazi wathinta indaba ebalekile usancoma nami ke njalo lapha ukuthi angazi mina ustarting kufanele benzeni kanjani abahleli bemicimbi nabo yes abahleli bemicimbi abantu abanama shows such as izinkondlo zaphelisa ama shows amakhulu ophothi nesuits nama shows amaningi uSundowners iwona kufanele athi may nawo maybe angabizi ngokudabukela ukuthi umuntu akakazi afike but ambize ngokweCraft ngoba kufanele ukuzidayisa into eyiyona yes ngicabanga ukunika nesikhundla ke manje la ekhaya indlela okhuluma ngayo enye into ukwachaza ukuthi wayongoya wayenzani kubaleke ngani ukufunda ngokwakho ukufunda noma kunomuntu ozothi hey mina shaya inkondlo mina indaba ukuthi umatha ngeuniversity nje mina ngizophumelela ngeinkondlo wenze example la ngehip hop bangaka abantu abazele okushina bathi hey saye studio khona into engangiyibone epost ethi bathi saye studio besho beyothukana lapha ithi qala nje ingoma sekusho lamagama akhona lawe yes iyazwakala starring iCraft efundisiwe because yabo mangase kuthiwa uthi ufuna ukuthi yini into ebalekile italent nokufunda esingadiphetha kushona la fundisa italent lakho but italent lakho alikwazi ukufunda ungafundile wena ugogo so khuluma mlisa it goes a long way yes but italent liyafundiswa angifuni ukuyincoma but inkondlo zami uyeza ukuthi zikhulunywe umuntu omaziyo uthisha owazi nayo njalo uthisha noma uphi lecturer uyafuna siyibalule le wazi lecturer uyamuzwa ngisho ekhuluma ukuthi nje furthermore equally henceforth but ke ngokwesystem asikuphakamisi lokho ngokwesystem because impilo isa yes mhlambe ke ngokwakho lokho waqala ukwenza inkondlo ushilo vele ukuthi enye izinto ezinkulu iperformance yakhe uqala kodwa ngoba kumocabanga yini into eyi-highlight nobona ukuthi kusuela ngiqala kuze kube namhlanje ngicabanga ukuthi abona into esangahlakalele ngokweyinkondlo nayi highlight yami uyabona ukuthi la yona moment le engiyicherishayo noma engiyijabulela yakuyenza ngomsebenzi wami into engiyicherisha kakhulu ukuthi last year kuyi lockdown okhozini kungayi nomba cause islots abamavundla okay ama poets wonke ayayi but kwi lockdown kwakhetshwa inkondlo yami eyitrenda kwakwe corona and then kwafanele kuvuka ubaba alalele cause ngihlala nobaba right now sobabili nobaba so ngavusa ubaba uthi angilalele ngizongena manje ngo9 okhozini and then umvuso kupona na endlini sikhona na endlini ngaphumela eminyango mina ngikhuluma nefoni ukuze i-rating aphazamise wawu live live radio yes ngavusa ubaba and then ubaba walalela and thereafter angazizwa ngispecial incomo ezayiphuma kuyena ukuthi ngimenze proud ngingaqali ke nangokwesikole ngaye ngamenza proud yabo so ngikholwa ukuthi impumelelo yami lele kuthenini ngimenze proud ngaso sonke isikhathi because uyena umuntu esengiphila naye esengiseli naye awunabo ubhuti nosesi ukhona ubhuti wami but omncane kunawo umdala kunami but ke ngikholela nje ukuthi kufanele kuba ukuthi uyena because uyena uNkulunkulu wamasemhlabeni lokho ngikholela kuyona so impumelelo yami ilele kuyena ibusiso zami zigcwele kuyena so the more ngimblessa the more nami ngiblesseka no ayicha siyabonga kakhulu ndoda nje nobuhlakani bakho ke nangendlela ophendula ngayo yabo indlela ounderstanda ngayo izinto ngiyafisa ukuthi lento iqhubeke futhi lento eyithembisile ukuthi siyilungise lento ama-petrol station eNanda ubatshelo zamani ukuthi madoda asibuyeni senzeni lento le mhlawumbe futhi ngaphambi kokuba siphumeke angazi noma khona nosiphathele khona bese sivalelisa ngoba phela lapha ka TV sebeyasho ukuthi hey okay hayi kulula ubudoda bukhulelwa buyakhulekelwa thandazana
Izolo bekuyiphimbo lendoda engenamali elingazwakalanga. Namhlanje isithunzi sendoda uqobo esingabonakalanga. Kazizwe lethu lingenelwe yini kulamalanga. Indoda seyaphenduka imfaduko nje yokusulela ubende benyama engayidlanga. Sesingamsola ngobudala uSjava, kodwa ubengaphinda akhalele bani izwe lonke linuka kuyena ingosiwanga. Vula umsakazo, akukhulunywa lutho ngothelwe ngamanzi abilayo ngoba engaziphiniselelanga. Vele kuba ukumthinta nje, indiva umsuka uzuqanjelwe namanga. Engaba abantu besilisa ibona yini ababelele phekwa amalungelo abesifazane nizeni bazonde kangaka. Yebo ikhona ingcosane nezenzo zobulwane, kodwa ukusicishela sonke isibani ngenxa yobani. Abasilandela ngemuva ukukhanya abazokuthola kubani. Yazi iphimbo lethu belinamandla. Kodwa manje angazi noma selingafinyelela yini kusomandla. Ngoba makwenziwe owesifazane kuthiwa inamandla. Kodwa makowesilisa kuthiwa unamanga lona somlanda. Abanye chapha amagama vele kowesilisa kuzwelanga. Yazi umuntu uyafa kudlalo. Ngaphakathi aphele nje sidalo. Kube inyangane ezimbili ezintathu kumani imbona ukuthi lo muntu akasekho ngoba sekusobala. Bakwethu nomuntu wesilisa wadala. Ubhlungu uyabuzwela ngincinze esihlakaleni bese uyangitshela ukuthi akuzwelanga. Ubudoda bukhulelwe. Buyakhulekelwa madoda athandazana. Kodwa nathi bafethu masiqalaza asobheka ngeso lokuvusa imizi hayi ngeso lamakhaza. Ngoba bafethu umuntu wesifazane uyicala. Okwakho ngibula ingubo kuse ngokunye sekuvezele elinye icala. Yazi nokuvuka sekuphike kathathu ngaphambi kokuba uzikhalele ubulala ungenacala. Ngakho akunakhaya. Lavuswa imizimba nje emihle engenamakhanda. Kufakaza umlungisi ngale kwethuna uthi kosenye umlabalaba banokuvulela owesithathu ngaphambi kokuba baqhathe nesibhamu. Lapho umhlaba unokuveza njengabahlukumezwayo ekubeni asuke sebashela amadamu. Olala ngokuthula mfoka Mbewana. Konke sesikubeke kumdali. Nayo bengakhethe ebonile imbali. Izolo bekuyiphimbo lomuntu lendoda engenamali elingazwakalanga. Namhlanje isithunzi sendoda uqobo esingabonakalanga. Kazizwe lethu lingenelwe yini lamalanga. Impela umhluzo womuntu ubompisi. Igama lami nguNkosenye. Ngiyabonga ukuba nani. Iphimbo lendoda leli lizwakalile la. Sabonga kakhulu mfowethu ngesikhathi sakho nobuciko nje bakho. uNkulunkulu ayibuso siyakhula imibhalo yakho. Siyafisa ukuthi nangelinye ilanga futhi uphinde ubuzo usixoxele senwavuleleni futhi ama session. Siphinde sibonge ke futhi ningakhohlwa bafethu ukusubscribe ni like inkondlo zaphilisa yonke indawo. Noma sebekuphikisa uzobatshela ukuthi inkondlo ziyaphilisa. Amen.